Inhlonipho kumhlabathi engithwele njengamanje, inhlonipho kwizingane ezingaphansi kophahla olumumethe. Lo phambi kwenu isithukuthuku samanqondo. Futhi angabe sikhona isidingo sokuba ngime ngaphambi kwenu ngichaze kabanzi ngokubaluleka kwesimo. Cha, ukuthi ngihlushwa yikona ukuthi ngibona umhlaba wabantu ushabalala kuhle kwesilela. Mina ngikuze ngayiphendula isiqalo sesiphetho kule mpilo. Saphosela ngaphansi kwamaphiko omnyama saflathela isizwe sabantu sakulahla konke komntwana ukuthi siyazi nani. Mina ngifikele usizi, fika liphindaphinda uma ngicabanga le mpilo esisaphila ngaphansi kwayo. Impela sesikwazi ngowethu, salahla isihlangu, salahla uthini. Namuhla sivuna usizi lwenhlupheko umsuka wengaba sigwezelile. Ngaze ngafisa ithuba lokugcina, ngike ngiyophuza emthonjeni onzulu, hleze ngiphela ndaba yokuthola ukusimama. Usuku nosuku umunyu ngithwala zinyembezi ezigcwala amehlo, sengifisa ukwendela kwelomkhulu. Namuhla ngila ngikhona, anginamuva, anginaphambili, kumnyama sikhona Zulu lomnyama. Mhlaba awunoni, mhlaba awunamahloni, lafa elihle kakhulu. Sizwe sikaphunga namageba, qaphela qoqa konke konakele. Nwe nwe, mpondo zami enjeni kube zami esihlahleni ngake zakha amabulo obhema. Sizwe sakomkhulu sabashabalala kuhle kwemsemelanga. Kanti kwenzakalani esizweni sabantu? Musani kahle imvelaphi yenu, yazisa namhlanje ukhumbule ungumuntu bantu. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu kwintokazi sithe yasipha umucu. Into engiyithandayo-ke la ukuthi siye sithi noma sesizenza lezi nkondlo bese singakhohlwa ukuthi imvelaphi yethu ithini. Kanjalo ngiyibonile nangendlela abahloba ngayo uma besuke sebeyithokoza ngale ndlela. Ezinye zezinto lezi esiyiqhenya ngazo uma sihamba simazulu ukuthi kwaZulu asigcini nje kuphela ngokuthi simele sihaye inkondlo kodwa siyaye sibe nengqondo yethu esibukeka ngayo njengoba sibona namuhla emuhle kanje ubaba uMbali. Ngizocela ukuthi sisukumeni sonke, lo mcimbi awuyilutho uma singammemanga uJehova sanawo le migibeli isilimazi. Sizosukuma nje sonke ebese owuyena osimemileyo namhlanje asithole ngomkhuleko. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto. Amafahla abahlosile, bathi uzokhula uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfo kaMbanje insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona iyasuke yahlala, impungu zihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isizwe sakithi siyakhala, sekukhona nezinyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.